Ngicela ukubingelela ubuholi bonke be-conference Northern KZN. Ngibingelele ubuholi bonke be-district yethu iMelmoth. Ngibingelele ubuholi bonke be-branch yethu yaseceleni. Ngibingelele ama-branch onke ase-Pentecoste ney'vakashi zethu ihambeli ezizivakashele egameni lenkosi yethu Jesu Kristu. Nomakhelwane bethu bonke ngiyabingelela bazalwane egameni lenkosi yethu Jesu Kristu. Ngize ngaphambili ngizokwethula isikhulumi sethu sosuku. Singumntwana kaNkulunkulu usindisiwe ukhonza ebandleni i-AFM i-Faith Mission eSolid Rock eMpangeni. Uphethe ibandla laseBhubhuku loyo umama uVuyo Mqhayi. Hallelujah. Amen. Sifuna wena, sifuna wena, sifuna wena, Nkosi yami, sifuna wena.
Hallelujah. Hallelujah. Ukuthula ebandleni. Ukuthula kuhlangane nabantu. Senza ngathi awuyazi leya language. Ukuthula kuhlangane nabantu. Hallelujah. Amen. Ikanibingelele bazalwane egameni likaJesu. Ngibambe isimilo. Amen. Yonke indawo inamabhinqa akhona. Amen. Nasemasontweni nje akhona. Kodwa khona umntwana othe uNkulunkulu ukusebenzisa nje lokho yikho. Amen. Esilokhu ungaphoxi umuntu ungemeki. Amen. Akubingelele First Lady, ngiyabingelela egameni likaJesu nobaba. Egameni likaJesu ngibingelela i-leadership. Ngicela ukungayichazi ngoba ngizohema. Bese ngithi district, provincial, national. Angithi ngibingelela nabaholi kusukela elevelini eliphezulu nezwa bazalwane. Kusukela iprotocol ngifile hamba ngeorder. Mina ke ngisebenza lapho. So ke ngibingelela kusukela ehhovisini elikhulu. Buye kwelela malelo. Kwehle ngokuhla kuze kufuye esifundazweni. Ama district nakho konke. Amen. Ngibingelele onyawonke egameni likaJesu. Fivefold ministry ngiyabingelela egameni likaJesu Kristu. Alibonge igama lenkosi. Ngibingelela inhloko zamakhaya obaba. Hallelujah. Ngiyabingelela bobaba egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Yashaya leyanto angimele ngapha. Hallelujah. Ngibingelele omama. Hallelujah. Ngibingelele omama. Hallelujah. Ngibingelele abadumisi. Abaphathi bomphongolo. Into ethwale bhinqa umngcwele ume phambi kwethu. Kuthatha ikhali ibekwe ngemuva. Bese kuthatha umuntu nje obhinqa umngcwele. Lanisha umntwana evoice. Ibonus. Cherry on top. Ngibingelele baba uMacingwana ngithi. Yebo, buka indlunkulu ngapha yavele yamoyizela. Hallelujah. Ngibingelele phansi ohlelo ngiyabingelela egameni likaJesu. Ngiyabingelela Davide. Ngiyabingelela Asafa. Mina ngisho ukuthi kwake kwaba nomfana onikwe nje kwathiwa wena uzoprofetha. Uprofethe ngemshini ngamasimbali. Abadlali bayasikhonza. Ingakho sesaphela isikhathi sokuthi mase kushunelwa baphume phandle. Babedlala ke labo laba bayakhonza nabo because they are prophets. They are prophetic voices that comes ngesikhathi ukhuluma econnecte uNkulunkulu benezinto ezevulwa ngama-strings. Eshaya umfana nje thandazile. uNkulunkulu benezinto ezevula kuwe ulalele kunomkelelezo wehlayo. Abantu bese bethabane yini bangumsindo. Right wena mawukwazi ukushumayela kuthule. We honor you with your position. But nangathi ngakuzwa lokhu uthende ithi akubi buhlungu ndawo. Hallelujah. Ngiyabingelela abantu besifazane. Ngiyabingelela ama-risk takers. Ningayilaleli bafethu lemsindo. Eyenza ukuthi abaningi bayadilika epulpiti bayehla bezayo. It's not about ukuthi umina ngoba ubani. It's all about the kingdom of God. Uma umuntu wesifazane wayekade engabalekile bazalwane utshitshelelwana uJesu la. Umuntu wesifazane engenavelu ekukhonzeni nasekusebenzeni embusweni kaNkulunkulu. Ngiyabuza nje mina ngiyacabanga bese kezwakala kunina. Ngiyacabanga le ufunani mntaka Maria uMaria na. Phela yazi ukuthi ufunani senze imesi phela thina angithi. Inkinga yethu ukuthi silungise imesi. Sayenza phela kubaleni. Kwafika inyoka nje approachanga indoda.
ngoba siyathanda ukukhuluma ngithi hawu wena ngcono ulungile wena ukhuluma. Mina sengisho nje into esidume ngayo ukuthi siyakhuluma. Kahle telento sakhuluma sasakhuluma nenyoka. Ngoba khuluma zixoxe ikhiphi imfihlo ukhuluma yonke into ukhuluma nenyoka. Namisaba unkosifazane. Amen. Soke silungisa leyo ndaba athi uGenesis 3 athi owesifazane uyawuthokoza ikhanda lenyoka. Siphethele sibulaye lonkinga asibangele utho namisho sinenikwe title bazalwane as long sizosolva lo X. Hallelujah. Ngithi mhleli lapha na koza kwethu ngithi ukhuluma thini umuntu eseshinyeziwe. Nami ngishinyeziwe bazalwane noma bekwizi altar call nami enzuza lapha. Amen. Ngoba nami ngiseluhlobo lomuntu mina ngumama uvuyo ngayozwa nje ngisindlela engizizwa ngayo ukuthi futhi ngiyithanda kanjalo ingane zami ukuthi uma ngivile zasesontweni ngoba kunendlela uNkulunkulu acreate ngayo ukuze ukwazi ukugeleka ngayo. Ukuze umuntu afike kuwe uma ngivile athi afike ahlala nawe benithi uma ngivile yadlala kanti ukhuluma iqiniso kanje. Benzela nje uNkulunkulu ukuthi ufike kumina. Amen. Ngingumama uvuyo nqa ngisindisiwe bazalwane. Egameni lika Jesu Kristu Inkosi. Yangenzela umusa athi umhlabeleli kwakukuningi udekiwe emehlweni kodwa mina ngayikhethela uNkulunkulu. Amen. Ngayikhethela uNkulunkulu usekuhle nje konakele lutho. Hawu amen. Amen. Mhlawumbe ayina ukuthi mhlawumbe ngikhulumisa uzolizwa nje in between but angilifunde ngoba omunye umuntu uyasala kukhulunywe lokho e10 verse eweza kodwa amavesi ubefuna nje ngilisho formally. Amen. Siya understand bazalwane ukuthi kufanele sikwenze lokho banqwele. Amen. So ngicela nje futhi ngakaqhubekela ezini ukubonga bazalwane. Ngibonge ithuba. Amen. Indawo le ka lady pastor benobaba. Ngisho umzalwane nje wasebandleni kubalekile to honor this place. Ngoba kahle abantu abafanele babamise la. It's either laba abantu bazophuma bephila angafika umuntu la abasuse phezulu abajijele kuyipit. Ngoba ezoma kuyipulpit uzophula abantu from the pit up. So uma kuthiwa ngizoma la ngikhulekela lo grace bazalwane ukufinyelela la uNkulunkulu angibekela ukuthi ngifinyelele khona. Amen. So ngibonga nje ama leaders bazalwane nekomiti egameni lika Jesu Kristu. Ngapha ke ngakithi la ngizalwa ngakhona sesifike nomngenandlini mawufika ekhaya. Ngoba angazi mangishumayela mase ngishumayela mhlawumbe ngike ngasho bathi akusinto ophucuzeke kakhulu. Angithi si right khona abavangelayo kukhona abama kahle nami ngifise leyathi uba sophisticated. Ngime pulpit nami mama umfundisi ngithi namhlanje ngathi ngakhuluma nje. Mina ngithi ngiyayilalela nami umuntu mayemile ngoba angikholelwa ekunyakazeni nasekuvutheni nasemsindweni ngikholela kwi-message. Sanami ngihalele namhlanje ngifuna nje ukukhuluma njengalela social worker lokuqala. Uzwile ukuthi ibambile into ayishini. Nafika lesibili awusuka. Because sakho ngomangalisayo kaNkulunkulu. Amen. So ngicela nje ngingakaqhubeki kade ngicela ungisondesela uma manyolopha engihamba naye egameni lika Jesu ngoba mina mangihamba ngiyareport ebandleni bese ileader inginikeza nomuntu ezohamba naye. Ngingabona kanje kwi status semithi awushaya izandla phezulu awusha amangale ngifundisa uThembu ukuthi wayesayivumela lo muntu enzelele engangingazi mina. Yesu msalali ngicabanga ukuthi ungilalele mfethu ukuthi thina nje bama chorus nama worshipers usuthi uyayibona iphezulu inqabu embazwane imamele sabalimaza labazalwane sawenza inkinga ngapha la adukho kufanele ngizokhuluma umama wasembazwane
ngibuza ngithi ngiyenze lokho efanele ngikwenze. Ngizobonga la ngizoyibeka kanje ngizoyibeka kanje lesipho ungenandli nje wami la ekomidini egameni likaJesu Kristu amen. Ungenandli lo ngapha ngakithi emahlabathini umuntu nje uyayafike ephethe noma i-aphula elilodwa amen bazalwane. Bese bethi-ke lama bebusamo ufike ukhanyise nje engakakhulumi phela bamgumeda uyazi leyo nina nakhulela ensindisweni phela awufiki nje kwamthandaza ungakhanyisi. Nami kuleli altar ngiyakhanyisa bazalwane. Haleluya. Ngizokhonekha ikhulu. Ngizoma nazonke aphe noma ikhaya malayishini yabalethe ngibiseni khona. Uthakade bikela ethamukelo nje endlini kaNkulunkulu uhamba ngezandla. Ngenandlini-ke uyawuthatha umama babe sebewuhlunga-ke ngale egameni likaJesu. Angifuni sekuqedile lapha bengisho nje sibazalwane awuhlathi ihlangana amen. Akukho faith mission la kukhona isizwe sikaNkulunkulu. Kukhona uhlanga olukhethekileyo. Kukhona ubupristi bobukhosi. Haleluya. Bazalwane ngizwile and when I look at ama messages abazalwane bonke abakhulume ngaphambi kwami okunye ngeke ngilokhu ngiba ugqigqo ngoba uNkulunkulu is a God of order. Yayibona ngiyaqhubeka hayi ngiqale phansi njengoba beshilo ukuba hayi seshilo nje qhubeka vuyo. Haleluya. John chapter 4 verse 28 to 29. Babegameni likaJesu Kristu uNkulunkulu ngezikhathi zonke Moya Ongcwele sizitsha nje zokuma phambi kwesizwe sakho. Moya Ongcwele sethembile wena uthenje iluphondo esandleni sakho. Moya kaNkulunkulu siyanxusa ukusipha indlebe kamoya usukhulumile uNkulunkulu qhubeka kulesi sikhathi ukuze kudunyiswe kubatshaza igama lakho amen. Ngicela ukufunda lelizwi bazalwane ngizoyifunda futhi nevesi lethi haleluya. Ngoka John chapter 4 verse 28 no 29. Owesifazane wayeseshiya imbiza yakhe waya emzini wathi kubantu wozani libone umuntu omtshele konke engikwenzileyo. Kungebe uKristu na. Haleluya. Amen. Bese ngiphinde ngifunda incwadi kaMathewu chapter 5 ivesi bazalwane esiqala 14 ngene 16. Amen. Nina ningukukhanya kwezwe. Umuzi owakhe entabeni ungesitheke. Nomuntu kasopheli isibani asibeke ngaphansi kwesitsha. Kodwa usifaka othini khona siyabakhanyisela bonke abasendlini. Kanjalo makukhanye ukukhanya kwenu phambi kwabantu. Kanjalo makukhanye ukukhanya kwenu phambi kwabantu ukuba babone imisebenzi yenu emihle badumise uYihlo osezulwini. Inkosi mayibusise ukufunda kwezwi layo amen. Lapha bazalwane sikhuluma ngendaba uma sikhuluma ngokukhanya sikhuluma ngento ngizoqale ngibize ngento ngoba kuGenesis 1 verse 2 noma verse 3 haleluya yavela njengento kanti uJesu haleluya. uNkulunkulu lithi iBhayibheli emhlabeni kwakumnyama kuyutwa kodwa umoya kaNkulunkulu wawuzulazula ukhona ngoba akasuki esimeni umoya ongcwele uhlale khona noma ngabe sibonakala simnyama. Lithi iBhayibheli ukufunda
wabe sekhuluma uNkulunkulu wathi makube khona ukhaya. Ithi ingqondo yami maMgumede wagijima uJesu, the creator of everything. Amen. Sizwa lento isifakazelo uJohane chapter 1 ethi ekuqaleni ulizwi wayekhona ebuNkulunkulu eNkulunkulu athi akuvelanga lutho ngaphandle kwakhe athi waba ukukhanya. Wathi mayefika waletha ukhanya kusho ukuthi ngesikhathi uNkulunkulu edala umuntu oqala wasezulwini kweza uJesu ngoba yonke into ukuze iveze ukukhanya iqala kuJesu. Singakusho bonke sithi yimakhanya, be whatever you are. Okungenzeka ukuthi uma wena uyitshela ukuthi uyakhanya, i-source of lokho kukhanya kwesi uJesu kungenzeka ukuthi njengale globe yalesi sikhathi samanje okwenzekayo nje ukuthi ikhanye nomgesi ungasekho. Awubazalwana noshedi ngisifundisile ukuthi kuyenzeka ugesi uqhubeka ukhanye kodwa usudisconnectiwe kwi-source. Kodwa thina sibone kusakhanye kanti ini ugesi uphelile. Thina sekusibona khanya nje khanya ekhanya kanti cha sekuyile globe ngiyazi bizwa ngisho nini kodwa khona lokho-ke leqhubeka nje ikhanya ama-hour size sidideke sibone eminye imizi yakhanya sibone eminye ekhanya athi ugesi awukho wabhili khona abantu abathiwa bayakhanya la bakhanya khona uma ungathi uyabheka the source is not Jesus. Hallelujah. Uma uyayisho lento uthi waba khona uJesu waletha yonke ukukhanya. Isikhathi sami ngiyakithi mina bazalwane uma singashumayela kanje siphule indaba yoku-introduce uJesu bazalwane, that preaching is doomed to fail because the source yentshumayelo noma yabantu ukubaletha kubani kuJesu. Uyenzeka umuntu ame kanti uyamotivate. Kugcina kwi-level of motivating, which is good, not bad. Amen. But as the church, we are called ukunyukela entabeni. Athi u-Isaiah chapter 2 athi intaba kaJehova athi yaqinisa iphakanyiswe athi izizwe zonke ziyawugelezela kuyo. Awuyigeleza kanjani imfula kube kwanyukela? Wakwenzeka kanjani entabeni kodwa kuthiwa kuyageleza? Ihlakalo kaNkulunkulu le. Masini thina njengebandla ngizokhuluma kulelo hlobo labantu besifazane. Kukhulunyiwe ngafemini, kwakhulunywa emsebenzini wakho, kwakhulunywa kodwa mina ngiye to declare ukuthi ukhanya nizokhuluma ngakho ukhanya kaJesu. Ngoba sibekile abantu abakhanyile phambi kwethu kodwa kukhona into esezokwenzeka. Angazi izokwenzeka nini. Ungambuza ukuthi umhlaka 23, 24, 25 September hayi angazi kodwa into engeziyo nasekuseni nantambama i-event is coming. The event will happen. Noma ungamtshela ukuthi lo bonke babesho vele babesho into ezokwenzeka. Jesu uzobuya. Khona isile engingalicabanga elithi uJesu mayebonakala thina zofana. uJesu mayebonakala siyofana naye. Sho abantu abazobe bekhanya usho abantu abazokhanya ngokwe-character kaKristu. Hallelujah. Yes, usukhanyile career-wise, to God be the glory. Usukhanyile with whatsoever skill onakho, that is good ngoba that is the wisdom uNkulunkulu ayivulele abantu ukuthi baphile emhlabeni ngayo. Kodwa ungakhethwa indaba yokukhanya
ngiyazi mawusumsalimele ungakazi undlele kwezinye izinto uyezwela nje ukuthi useyaqhosha usuke ezinkosi abithi ushilo mamathi amathagi nje lana sengisho oqala ukugibela ibhanoyi unga-ofendeki wena ungakagibeli usathe ukugibela phezulu lapha esuku uma ubuka phansi kuba khona ukukhanya hambe ngibona ekhaya ngibona imizwa ithi ingqondo yami mhlawumbe Jesu uma kuyobeka usebusuku vele kuyobe kukhanya straight kuleya nto ekhanyayo afika ngifice nje aye kwamkhulu awazalwana adonse ukukhanya ngoba yona iyobe ekhanya njengelanga kuthi bonke abakhona nguye bayawukhanyisa kwelanga haleluya shokuna kukhanya mina because amanye ama-systems omhlaba we can say uyakhanya ngathi ukumanipulate i-system kaNkulunkulu khona abantu esithi they are shining endaweni uma ungahlehla ubheke ukuthi lo mshado akhanya kuwo wangena kanjani so angifuni ukungena ey'torini zalelizwe kakhulu but ngizothi bafethu hawu bafethu sesifascinate kanje abafethu nonesi sithi magaladina sithi mawatwati sithi women of virtue sithi women of excellence sithi women masivele inkosi yokukhanya ngizothi mina ukukhanya kwezwe akuqala ezweni kuqala kumuntu oh hallelujah it's an in-out event ngoba umuke wayenza yayi out qani lithi iBhayibheli likhuthalela ukuyiveza uthembekile kuNkulunkulu isisebenza esihle esinakekela kahle izwi lenkosi yilokho khanya mina ngikusukela emanqayini ngizomemezela bazalwane bese ngikhuluma bambalwa ngezinto ey'blokha your shyness la emhlabeni nakwelizweni haleluya ngoba angikho blind ekuthenini ngiphila mhlawumbe ngigqoke ithini nje bafethu ukube kuthiwa ngiphile ezulwini ngiqonda ukusho ukuthi kodwa kungiphatha kabi kwesinye isikhathi ukubona kade sesibahle kanje futhi mase kudliwa ubone ukuthi hayi akukukhanya ubone nje ukuthi engena nje ukuthi hawu angibelongi kwiklasi lakhe hawu sesibebahle kanje sathi bafethu kwaphekwa mina ngizokhuluma ngokukhanya okusiza umuntu internal kodwa there is an inner light ukukhanya wangaphakathi yabona ngakwenzeka ukukhanya wangaphakathi kungamanifest outside because he is the God osidalele to live in this earth wayesethi lokhu kukhanya ngikhuluma ngakho engikufaka kini mina nikukhanya kwezwe uqale wasisho yena wathi mina ngikukhanya kwezwe ngama namagama masithatha yena akukhanyi mina ukhanya uJesu ubona ukuthi ngimdumisi nandomxolela bazalwane ngomdumisi ngizothi mangithi mva ngoba vele sinayo le nhlahla ukuthi kushumayeleke ngathi sengaze ngajoveka nje nami sinenhlobo nje shinezwayo makhulu ngezolo kuthiwa ngadumisi sinenhlobo nje sesonibeka inga-ofendeki ufika ukuthi umzalwane uyakhanya uma ephethe imayikhi okunye ukhanya uma kune-sound system ayikhanyi kuye lento uma kuke kwahamba ugesi la kucima ibala kanti uma ngabe kuthula uqubukalela kuwe lena ekhanyisele egcekene athe umama ubona ngayo uphuphu uyayibona le mahhala okade sebenza la mina ngisho leyo dumiso leyo ekhanya inside usema izwake nophelina bekaqonde wena phelina kodwa bengunkulunkulu haleluya
ngifela fana hlaba ngifika namhlanje ngiyacela ngakhuluma ngithi mawuncane kunesaba mina ukuma phambi kwabantu ngiright ngimana mawusinaba ngcono baba ngipalishela bawuphele ngingapanishelwa ukuma abantu abawu100 mama ufundisi ujabulela ukuthi ungumi kwi-auditorium yami kanti utshela abantu amanga ungabatshela abantu ukuthi abaphenduke uJesu uyinkosi ungabatshela abantu ukuthi abaphila impilo yokukhanya ukuze abantu babone uJesu kubo bese bedumisa bani ubaba uNkulunkulu ngathi inkosi Jesu I'll rather stand once kuleyo ndawo bathi ningaphinde nimlande lafasi kunokuthi simele bazalwane abantu bakaNkulunkulu nabo banamoyongcwele bayesu uthe wakhuluma yena kodwa lento ingabi suka kuliphi altar khanya wethu bazalwane ukhanye phambi kwabantu kahle hle lokhu kukhanya kufanele khanye uJesu inkosi yamakhosi haleluya ngizothi ke anganisaya lapha ukuthi you will shine in your work what nami phela ngithi aboma prepare kuyahamba kunjalo muziqhamuso kodwa ngizwile bekushumayela abazalwane ngithi iBhayibheli kukhona inkazimulo yelanga ikhona inkazimulo yenyanga ikhona inkazimulo yenkanyezi kwazona inkanyezi zihlukene into their glories ngisho njalo leti isho ukuthina ngithi ngizwile nje ngiboyile isibonelo ngithi ama-social workers inkanyezi zombili kodwa ukukhanya kamamkwanyana akufananga nokageni leti isho ukuthini isho ukuthi hamba ngobizo bizwe ngayo leti isho ukuthini isho ukuthi uzoba effective uma ukhanya ngendlela odesignwe nguye by the Almighty God. Oh hallelujah. Kunezinto bazalana ake ngikhulume ngalesi story ngisifundile ngoba abazalwana abaningi bayasazi. Indaba kamama waseSamaria ithi iBhayibheli uJesu wale wadabula nje wayengahamba ngezinye indlela wathi ngomhla ka-30 August 2025 zokwedabula nje ePHC wadabula nje ezosiza umuntu wesifazane. Ngiyafisa before ngiqede ngemvume mfundisi uzobuya umama nabanye bazobe bemphelelezile hayi ukuthi ngizobe ngibuyisa ngoba ngibona ukuthi awabikho healed but ngenzela ukuthi u-attract abanye who-are bleeding kulento ye-GBV with point of contact ngamanye amagama siyikhulekele bazalwane. It's a source of ukubulawa kwabantu besifazane kakhulu and ngoba beshilo bathi iqhamuka both sides because kunezinto ezigcina ukukhanya kaJesu la eyinhlizweni zethu. So nomama uhleli emthonjeni bayashoya ukuthi wayefela amadoda ndoda to ndoda baba to baba. Hallelujah. Osukusiza nkosana mina angazi sengawazi mama ngithola umcelo wamasokisi angazi mina bazalana ngiyindule nje ngike ngaba umshadikazi yayisiyahamba inkosi yanshiya nomuzi wayo inkosi yasemanqayini yayinkosini. So manje ngendlela engigijima ngayo angiboni khona omunye umuntu lasiswa ene-energy waseSamaria yilona ahambe kanti engibuza amasokisi akhe abomvu nothe wakhe loyana uhambe lo unqayi uqhawuke omunye unhlangetho naye mhlawumbe uthanda amavesti ayizingwe iphi le vesti yami eyingwe anisho kabi kanumzane bami nilithanda hure ibuka nje energy yalosiswa seSamaria ngayimelayo futhi ke sebheda kakhulu ngoba nje kuyimanje ngokwawashi nje ngenkosi akayi ukuthi ngizonibambezela njalo nithatha 2 hours ngihleli lapha nafika ngo9. Amen.
9 o'clock I was outside. Amen. So lo mama uhleli la ukhatha usizi. Uyahamba indoda kufikele, ihamba indoda kufikele, ihamba indoda ifikele. Angifuni ukuthi kwazi izathu zama-theologian nani. But ngikule ndaba yokuthi in the midst yokufika kaJesu awubafethu kwafika indoda yokukhanya. Yafika indoda yokukhanya yafika konakele empilweni yomuntu wesifazane kungahliphi. Kunezinto bengifuna ukuyibhala kule ndaba nezinye izobe zingaphandle kwale ndaba wayephethe nje one way rejected. Wehamba ne-stigma se-rejection. Yazi yabuhlungu i-rejection. Have you ever encountered i-rejection? Iwumoya i-rejection enye yenziwa ngabantu. Awubazalane nina nasengingawuvuma amanishikazi nihlangane nale. Yimina nje ngedwa nje. Ibuhlungu i-rejection bazalwane. Those are the things that dim the light of Christ in you. Ukuthi uright nje ithi la namhlanje ngambukanga kahle mamgumede eyinkosi yamhlanje inomsiki i-rejection inalanga i-rejection i-create izotho engekho i-rejection iblokha umshado wakho ngoba wa-rejectwa loyana loya brothers ukanti ufana naloya owakurejectayo kanti sekufika umaqondana. Ngiyahleka ngiyathanda ukubona usomusha ehleka egameni likaJesu Kristu. Sengathi ungathola umaqondana egameni likaJesu, hhayi we-GBV, hhayi uzokhahlela. Amen. In the name of Jesus. Awunawathanda kodwa amantombazane. Ngiyangithi mnomthombo othuthulelo kaJakobe. Hawu amen mamzondo. Ngithi ama-pillars lana okwakha izindlu zamakhosi kaNkulunkulu. Ngabe ngaphithiza nje kanje ngabo bephithiza lutho ngabe senayifuzela njengabo. Amen. Noma uhleli la urejectiwe. Ngifuna ukudlula kulezi zinto soul issues. Ngiyahluka ngithi bazalwane ngangasebenza elab ungimthethelele ngathi into ngi-experiment. Amen. Ngicela ungiboleka le ntafula angithi alisiyo i-idol itafula. Yazi phela iPentecostal yakhonza egameni likaJesu. Wayena kasisi itafula le mnikelo lo yamami mnikelo isiyehla kusho wena ungafuni ukunikela. Hallelujah. Leti sobafishana hana mama ngole ndelele ngicela manje. Ingakho abantu basebenza ade nasebazwane. Amen. Wena uzalwa. Lo yasiso seSamaria wazalwa uNkulunkulu emzala kwakunomoya clean moya olaphakathi uclean yonke into. Amen. Unomoya ola eglasini phakathi pure clean la uNkulunkulu wayesenobubumba iglasi yami lena uNkulunkulu wayesemphifulela umoya wakhe the soul waba kanjalo umuntu ophilayo. Amen. Lo sisi mayehamba empilweni lento ungayithatha uyiqhathanisa nanoma isipho esidibana naso sini. But ngibuka lento ye-rejection ngoba iyona le eyenza ucompete because you want to fit. Iyo le efaka inkweletini ngoba ufuna ukufitha ini. Iyo le esithi masigqoka white uyasho njalo mamtshayi athi sigqoka white with a touch of gold. Now ubamba isuitcase wazi kahle ukuthi kuyabisha. It's because you feel like I'm not gonna be accepted. Mabebuya bazobuya sebeyicrew ehleka ndawonye bethi ubonileni eKilimanjaro nawe usufuna ukuyiphintsha. It's because you are suffering from the spirit of rejection. You were once rejected. Yiyo le eyenza ukuthi umsize umuntu ngishuke nalutho because uma ngamsiza udadewethu yazi ngikhuluma lezinto engikhuluma ngazo ezinye I went through them.
ufakazi angazi ulethwe yini phume la ngisebenza naye eminyakeni eyadlula kodwa ngenxa yokubona istatus ngimuzo sethi sedi-location years asibanga nabantwana kodwa uma ungasibuza ukuthi yini kumele yikweletu it's because sifuna ukuthi odade wethu basithande because uma sithi asinayo babona ngathi siyayitshela we need to be real bantu besifazane because statistically yithina esikhoza more damage when it comes to financial issues. Is because we want to be accepted nalapho kungasavumi khona. Ngesikhathi semkhiphela 300 rand ekufanele ngithenga ngawo izinkwa shaya umhlaka 30 sekufanele ngiyoboleka ukuze ngibe right nodade wethu ngiyodala isikweletu because she or he is going to reject me. It's a very bad spirit. Yashumayela ngenzela lezi zinto ezenza uJesu angakhali kuwe ngoba usayilethi ngisho ishumi imithetho kaJesu because umbozwe rejection ungena lapha nalapha because you want to fit in and to be accepted. Let's put a little bit down. Ngiyathuma umntwana lapha ngise salon ngathi ngicela ungiyela kwi-tin cap mawujika nje la ekhoneni yena muntu oqala ozoyithola i-double cap emhlophe yahamba ingane ngaze ngaphuma iyabuya ithi ngajwayele lolo limi iyabuya ithi mama ngiyibona i-tin cap ayikho imoto emhlophe eyiveni ngapha nje eqaleni mawungena ithi khona lawo mama kodwa yenye imoto nje encane by the way, she's the most very nice. It's here, hello, double cap, because last seven is not going on. Only Montana Kala in Haba. Finally, one column adjusted, telling I cannot force things. Finally, you go Mugale over Hamba. I'm as one name Sisayo. Finally, one Mugale have 2 years. They know some. Wonga hamba ngemoto 13 years. Kuzofika u2 to 3 baba 2 to 3 years. Akasemlove mina enkonzweni because of the car. Because one ngiyabathanda abazalwane. Number 2 angikompete nabo. Ngamsenda ngithi ngicela mama usibanibani udlula umthatha. Labazalwane othi wena bayayitshela uzohamba uyongena ebhukwini ngoba ubafuna abantu okhoza nabo. Manje sekufanele ngahamba ngenyawo ngane abantu njengawe. Ngathi ngiyathandaza mfundisi wamanje cha wena ongakwazi umanage kahle ama-finances ayikho abona phela masuthandaza thina sesimoya sithi baba wakwenza lokhu kuJohn Bok ubona bani uRenald Bhonke wamthululela imali kwi-account wabona umthandazo obuyoma emotions lawo because you are deep in trouble. Asafuna ngishulalela iwisdom kaNkulunkulu wathi qala phansi and do yabona into budget qala uyihlele limit 1 2 3 4 5 wathi kunjalo usekulo process after 2 years yaqhamuka le trip job abangibonile bafike eqala bayibonile inkulu nje ngoba imoto ezinyama angisele uzokuzolo kodwa ngenzela ukuphuma lento rejection and accept the season uzoyifika lento right. Ukube ngahamba ngayofuna imoto enkulu ngalethi ishumi la ezu200 rand ngikhokhela imoto ka15,000 upside down equation yami ngiyumzalwane akhanya ukukhanya kwenu phambi kwabantu siyithathe ngani ke ngokufuna ukuvela kubantu kodwa kuChrist sonile. Ngibona umama ophumeleleyo ohamba ngenqovu nani kodwa kuKristu ngiyakhanya yini. Wena wawunje wena nami wawunokhanya kaNkulunkulu wena
Wena wawunokukhanya kaNkulunkulu, you were pure. Masenza umuntu asifuze afane nathi. Abuse phezulu komhlaba unqobe. This is you. Nangiyana ke usis Eva. Uyayazi indaba mfethu, ngabe ungayazi uzongilandela nginikeza amavesi. Usis Eva wenza umonakalo. Angena amanzi endlini. Sangena isono. Awu kufa kwamanzi endishini yami. Bengifune empty bafethu kodwa ke isondeze. Bengithande empty. Amen. Ngifuna lento mawuhleli ukhathala ukuthandaza noma ungabeka phansi ukuze singawisi itafula likamfundisi Jehova ngaphinde ngibuye la ekhaya. These are the pains of GBV. These are the pains of a betrayal. Amboze lokukhanya this clear thing kuwe umemukela uJesu wasindiswa but in memory because umuntu soul womuntu une mind ne will nama choice. Ingqondo yakho yiyo le ekwenza ukuthi silokhu sithi thina kwesisikhathi ukhala kumoya kanti kwesisikhathi ukhala kwipain. Hayi ukuthi ukhala kwesiyamakhala esontweni abakwipain. Umoya ongcwele usebenza ngendlela yakhe but ukulwela ukuthi uxolele. These are the issues of life. Khona izimo engizothi mina zidime ilight kuwena. That is why ukhanya kukaJesu ungasabonakali phambi kwabantu. It's because you've been betrayed. Ufuna ukwehlisa izwi la. Wena uphoxiwe, wena ubetraywe umuntu obumthanda. Wena uphendukelwe yibandla mfundisi. Kwalamakholo walidaya wethembi. Ngoba nalayana kuphoxa. Kodwa ngizothi namhlanje ufika uJesu uzodabula eSamaria. Amen. Uma efika uJesu bazalwane wafika sasindiswa kwela kwamoya lithi nganenza ukulunga kaNkuluNkulu. We've been made righteous with sabuyela. Kodwa into ehluphayo ingqondo nomoya. Ingqondo nemicabango. Ukube kuthiwa ngiyashada ngabe ngineza awungizwa mangisusa. Okay. Okay. Darara ngithi thina sinikeza umoya engcwele ukuze sinike wisdom. Amen. Ngicela ungibambele uzongibambela ngibambela ujeke wami. So wena ususindisiwe. Kodwa into ezokwenza ukuthi ukhanya kwakho phambi kwabantu izwi likaNkuluNkulu. Ngoba ngithi ususindisiwe wena. Aphandle mawungasindisiwe today uzosindisa umukela uJesu. Uma ungakazi uyishi confession of faith ningayisusi ikhonkwane bazalene ezashiwa amaqhawe asendulo. Athi umuntu uyangena ngesanga sindiswe. Umuntu akezi la ukuzothandazelwa ngenxa yokuhlupheka kubizwa altar call bese ecabanga ukuthi usindisiwe kuze kuthiwa kaweshiphe kuze kuthiwa aka-asharishe kuze afakwe ekomedini. Akazasho lo muntu athi Nkosi uJesu kwehla inyembezi kwehla amafinyila izwi lihlaba inhliziyo lambonisa ukugula enhlizweni. Sinabantu ababanga ichaos ebandleni bangene emakomedini ingenzakalanga into yokuqala which is salvation. Ningayisusi. Thank you Jesus. Singayisusi bazalwane. Yona nto ebuyisela ukukhanya kaJesu. Angisho mina ukulunga kwemvelo lokuthi ulungile usibanibani engazange amemukele uJesu. Uyombona mhla ecasukile ethi angidumisa abadumisa omama umthulu. Ongadumisa wena uPaul noSilas ubotshiwe. Ngoba khona abanye ababuzwayo mama awudumisa ngani zinqakile ingane. Uhlangana phana nengane nokudumisa uNkulunkulu. Sinisiwe number 1 inhliziyo yasala inemicabango.
Nina senihlanziwe ngezwe ngilikhulume kini. Hlalani kimi nami kini. Hlala kimi nje. Uyabona nti kwenzakalani eglasini yami? Buka. Niyabona kodwa bafethu. Niyabona badumisa. Kwenzakalani eglasini? Ucabanga ukuthi izwi silifunda kangaka lenzani? Sinciphisa indaba ngoba senza lento. Na Masaya liyahanda. Mawunona kalukhulu. Abubheka ivesi uliguglishe mawungalazi. Uthi I am full of wrath in my heart. Lizokuthatha uGoogle wakho nale phone okhuluma ngayo ku TikTok akuthi bhaqa evesini bese lisho lithi ubula libuhlala ulaka lihlala ezifubeni zeyiwula. Ubusuthi baba ngithukuthele ngizulaka ngicela ulisuse ngoba landisa ubula. Sihlele ezwini nje kuyoze kubuye uJesu. Why sihlala kanje? Ingoba mangiphuma la khona ozongidrivisa kabi. Angithi ubona ithi bese ngithi ngiright. Mangifika ntambama ningalali nina nithukuthela ngithi kushiso. Uyabanga isikhathi uthela wenzani wethandaza. Ayihlukani lento. Yesu ngoba uthandaza ukuthi oh baba uNkosi uzungibonele yena lo ya driver. Mhlawumbe ubexakekile nje uNkulunkulu wami engadliwe ekhaya kuthi. Wakusikaza ngemoto. Thandazele. Uthi ngashiya umama mina. Wangilahla. But today Lord, akhona abantu abaklinwayo namhlanje. Khona abantu abazokhanya ngempela. Mina ngisho ifake leyo kufake sibe right. Si right sibahle nama fascinator. But remove the mask. Remove the mask. Khanya from the heart. Makhanya ukhanya kwakho. Ngabe lunwabu. Mawufika abaphephula uphephula. Mawufika ekhaya kwakho wena sewukhotha yonke lento ade uyishumayela. Khona ke inkunzi malanga. Angithi nitholile le bazalwane. Hlala neze uhlale nomthandazo. Ukuze ukukhanya kwakho kukhanye phambi kwabantu. When you go for an interview, hlala nezwi. Ngoba lizoqeda lobu budomo wabufuziswayo lo yagogo wakini wayithakatha. Angithi ulimo likhona phela. Akukhona nje ingane izalwe kuthiwa yazi afuza lo ya auntie. Webo auntie. Hayi bafetha akekho umuntu ongesi uauntie la endlini. Webo auntie. Noma ngabe ushadile uauntie kini. Kuphelela mana wakubona umuzi kaBhuti umuhle ufika uncoma uBhuti ungamncomi umakoti. Uyakwazi uthenga ikhethini uBhuti wakho. Uyakwazi ukwendlula umbhedo bemuhle uBhuti wakho. Why pho ngamncomi lona umamkhwanazi walapha kini uthawu siyabonga ndonga. Ayikwamuhle emzini kaBhuti. Sidonsana size sidonsana emakhaya. Mawufika lapho uzoshumeza abantu. Sikhanya ngisho emzini bengasifuni. Compromise ekuthandeni kwethu nasekhanyeni kwethu. Uthini mamvuyo mawusho njalo? Ngithi mina ungalidayisa ivangeli udle noma yini edliwe emzini for the sake of ufuna ukukhanya phambi kwakho. Ayisekho in line with Jesus le. Awuguqi noma mapha ama-altar ngoba uthi ufuna ukukhanya emzini. Kodwa wena ukukhanya in your closet uthi baba ume ugane usokhaya abanye babuye bahloniphe kakhulu abane wabo uyayibona. Ethi manje kusho uBhuti eshasindisiwe nje esindisiwe sisi mase kusho uBhuti wakhe fanele yena nodla izinto eyingena emsamo zangena kuyo yonke into siyadayiseka. Kodwa ngizothi mina khanya kwi-altar lakho lomthandazo. Bidliza ama-altars ekhaya wabhidliza. Prayer doesn't know the distance.
hamba ungene ey'ndumbeni zala ugane khona, ufike ugene nenkazimulo, uhlele emzini wakho uthi baba ngiyaya, kodwa this is going to end. Hawu bafethu, thina sifundisiwe ukuthi ungene emzini nje uthi wehle emotini uzenze into ebalulekile. Rimashanda labasaya ekhibe Satan yahanda labusha. Jesus sengikhona kuleli khaya, yonke izinto ezibekiwe kuleli khaya akunakuguqela abanye uNkulunkulu. Mighty Jesus uthe angithobelele baba, ngize ngenxa yakhe kodwa uNkulunkulu uthuthuma. Hey bazalwane, thina siyayiphahlaza imsamo, sihlele emzini yethu konke kwalahleka imbuzi. Ngibatshelile ngathi kukhulu kuyeza, kuyenyelela, kwathiwa vele umakoti usindisiwe. Lokho kukhanya mina ngize nakho namhlanje ukuthi sikhanya for the kingdom of Christ. Sikhanya ukuze usoul wethu axoxa indaba eyodwa nobhodi, ubhodi akhuluma into eyodwa yakwamoya, ngoba ithi incwadi yabaseThesalonika ekubuyeni kwenkosi yamakhosi kufanele umoya nomphefumulo nenyama kukhuluma into eyodwa kungcweliswe. Akwazi ukuba ngcwele ngoba sicula amakhorasi kodwa usoul wakhe engaxolele. Abane nabazalwane le enselene ejamela, usuphuma ugibela itekisi uzokhonda ephe nabazalwa nabakubuza ukuthi ngoba uyidudula phezulu nje usuzoyidudula ngapha nje, ethi hawu siyabonga ke nembukela umzali, futhi nabaqala bayakwemukela phela uvakashile. Lesithathu isonto lesine lesihlanu sesizawumbuza simthini sisi ngoba useyaqala usedlalela nangapha kumamike. Hey mina ngiyalithanda icilo ethi masibuyele enkosini. Kupha khaya emdukandini. Ile ndaba we don't deal with the soul. Uthi wena ulinyezwa abantu kanti hayi ukuthi ulinyezwa abantu kulimele wena. Uyathunukala once kwafika inkosi yenkazimulo, kwafika uJesu yokubamba, athi umuntu uma ekuhlukumeza uthi uyagula mhlawumbe ulimele. Yazi mina umuntu uma ngabe ngimazi ukuthi uyakholwa ekhuluma ngiphoxa vele ngithi kazikonakelene egcekeni lakhe Jesu. Uphenduka nje prayer item yami ngithi khonto emlimazile kodwa umamzoda kanje. Iqubuka phi lento iqubuka othandweni which come from the Christ who is the light of the world. Makukhanya ukukhanya kwethu phambi kwabantu babo, iqala phi lento iqala ekukhanyeni ngaphakathi. Yabona masekhanya, you will find your destiny. Ngiyavala manje basho njalo labantu abashumayelayo. Ngiyavala. That is where you will find your destiny. That is where you will not compete. That is where you will not feel inferior. Because when uhlala nomoya ongcwele umuntu wasezulwini. Athi lapha Isaiah chapter 2, athi umoya kaNkulunkulu mayisefikile, he brings the spirit of wisdom. Wisdom yakho nje lapho ku level 4 emsebenzini, uexcel in your level 4. Ungapaquza upaquzela obrigadier we constable, uexcel nje ko constable, ukhanya ngoba inkanyezi enye inenkazimulo yayo, inyanga inenkazimulo yayo, kodwa konke kunjani kuyakhanya. La ngifunda khona kusho umuntu wesifazane ohlale nenkosi. Oh Jesu hlala no Jesu, yena uyakuhola na lokho kuhola ngabo kuso umlalele kahle ezintweni zonke ushala bahaya.
uze kuye uza kuye sintathoya zothi mina sesisukuma khona abantu okufanele basuke la abazogijima. These are the last days. Imvuselelo leyo kugcina. Mucabanga ukuthi khona enye enkulu enye yoza kuthiwa iyaqhamuka. We are the revival team. Ene kuzovusa abantu abebehlele emthonjeni kaJakobe bethi mina madoda angifele, mina ngafela izingane zami ihlele ethaveni, izingane zami zidla ama-drugs. Hey, ikhona inkosi yakaZibulo iyayilanda ingane. Hlala noJesu, ahlala umfazi walalela. Angithi mawufika noJesu ufika nobuthaka bakho, ufika une-arrogance uthi mina umSamaria, na ufike nezakho, ufike uyiqhenya, ufike unolimo lakini wakwaZulu, ufike unekhanda lakini kwaZulu. Hlala noJesu. Oshahela hasiya hina bahasi kunehlaza bakwazela lona. Uyayedwa emfuleni ngoba bayamncofa abanye. Ho kodwa mase kufika inkosi yokhaya. Una mahasaya liyahanda. Siza umuntu okade emthonjeni yedwa. Simuze thi emtholile ongitshele konke. Kungebe yena noKristu. Khona umuntu engizomthintitha ukuthi nakho uhleli nesibani usifake ngaphansi kwetafula. Uphoxele ingane yakhe ezala incwane. Buza kimi. Iyazala ingane ushumayela phambi kwabantu. Iyazala ingane uphethe amantombazane. Afuna ukukuvala umlomo uNkulunkulu umama wama-girls. Uthi usavikele lokho uyibuyisele esikoleni ivumbuke nenye ingane. Okumnandi nje ngiyangisho ngithi uyazi naye. Ngiyangisho ngisuke ngidaluliselana lento. Sengutshela umkhathi ngithi akavangela qeda. Akahamba aqoqa ofakazi. Ngoba I will not khulisela uSathane nesihogo sakhe. uNkulunkulu akazasicreate isihogo. Kwadedela uSathane wathi kujelwa phansi wabhoboza umgodi ufuna ungena nawo nathi nezingane zethu. Usuyekile ke wena ufihle ngaphansi. Abanye awubaxolele. Kodwa nje libongwe kanjani engakhanyi uJesu. Angithi wena makwehla iculo kwehla umuntu phambi kwakho. Ukubuhana wayengabheki uNkulunkulu. Wayengekayemukele le ngane. Hlala noJesu. Uzokhola. Futhi lemhambo yakho ungayisoli. Khona izinto azokwenzisa zona ongayijwayeli. Uzokuvusa athi thandaza manje. Uzokwenzisa izinto ongayijwayeli. Be flexible to the Holy Spirit. Ngizosho njalo ngithi ukukhanya kwakho kuzokhanya through Jesus. Asisukumeni bazalwane. Hawu kuhlela umvangele emfuleni uthithibele ukhayedwa amanzi. Swadla wedwa ilunch. Ngoba uthi ena mina mayisiphuma itopic ihleli ndawonye vele ngithi wenganza kwethu sesiyaphuma ke emnceleni manje. Hayi futhi uthi uvangele beserious awubafeni nakho sesigeja. Kuyavangelwa nje nasemsebenzini ekuseni ucele kuyiboss uthi sicela ukungena ngomthandazo. Ngoba manje wena ufuna ukuthi kuze uzominyanisa la. Bakhona babekiwe lapha. Bakhona akukho wrong. Shumayela wena lapha eklinikhi kade ngikhumbuza nje uMangcwele. Wasisa ubani emaklinikhi ekuseni. Ekuseni abantu behleli lapha eklinikhi enseleni. Angafiki futhi Ngithi ngifundisa wena mama waseSamaria okade uhleli lapha uthi ngabatshela kanjani ngoJesu ngiHIV positive. Ngabatshela kanjani noJesu mina ngafelwa. Ngingatshela kanjani izothi hamba otshela abantu ukuthi ukhona osindisayo.
Mamshaka mingaki inyanga letila angeke mina ngithuliswe inyama into enebhokisi ebola within 3 days lebi siqumbe ngathi unodoli leni ibonile yadelela inyama ikikala umuntu imkale njengama uthi eyewazwa ngikala umuntu wazwa ngibuka uzuyibuka ukuthi uNkulunkulu wami Jesu umphethe uright umsathana nje uzokuxhaphaza ufuna ube inferior khona umamba seSamaria la ikhathi ogcina lezi ngazi noma angathi umuntu angagijima athi ngifuna Nkosi Jesu okubeke kimi kungafihleki phuthuma sengizonika umfundisi wendawo amen mina ke abantu engibabiza kaningi engisuke ngibabizela kuJesu ngithi abangayazi indawo yokubuza phezulu so masuke sibizana nje sithi asizothandaza in the altar and release the anointing la ubukhathala khona izinto ezikhathaza endleleni khona izinto endleleni ezikuphoxile kodwa ngizothi shiya phansi impisa lithi washiya impisa wagijima wathi ngingenitsheleni ukuthi ngimtholile kwabhalwa ngalo mama the no-name brand ngeke ungifice elangeni ephepheni kwisolezwe I'm just a no-name brand mina mangene esontweni nje nangimamzodwa ngimazi angihlangani nje ukuthi besigibela imoto eyodwa siza la ngibuka imeko yami and I don't know the day of deliverance angiyazi so mangizwa umoya engcwele ngathi udlula ngakimi ngithi Nkosi ma ungangedluli Jesu haleluya ngithi Nkosi yizwa amazwi ami lapho babiza nabanye nami mawungizwa nabe GBV basondele enye GBV ayisili iguzu khona abantu abagqoka ngendlela abangayithandi ugqoka mayingcela ngiyazi ugqoka isitayela esithanda umyeni wakhe ayesithanda entombini yakhe hayibo akekho she's not herself because kuhlale kukhulunywa ngento ethile nathi thokozisa umyeni wami but yena mayithi wayibuka she is not herself uphila impilo yomunye unkosikazi iGBV eyingozi kakhulu ile eshow mama gijima yosho because less silence it kills you uzosala icilongo malikhala uzosala ushumayelile usale uphethe esikoleni uphethe esontweni abantu abasha you've got your own challenges you can come to find your destiny now akusilo lwesine lokukhala leli komama but there are things that you can receive under this anointing ngizocela mama ade khuluma ngewisdom yes mam Q hallelujah uzokhuleka bazalwane and align you because iPentecost ye understand nakahle shalaba hasikhathana wikamanda lavos uyabona uNkulunkulu uyakwazi ukuthatha umuntu kwamhlaba yalingana amshiyo waseBhay athi akakuphatha it's because he is God hela maya salimoko sada Hilaya saya mada la boshada Neyesi pride ukuthimbi kanjani Neyesi into esizoyiqeda namhlanje Mama Mkhono MC Mate Hela mahasata
Twaphatha uhlelo kwa Women Alive ngwenye inhlangano ekuthiwa Women Alive mhlawumbe abanye bayayazi. Ethi mina ukhulunywa isingisi kakhulu lapha. Hey, it is sophisticated. Ngaliphatha njengoba nje nginjena. Ngezwa kokuzayo bethi eKZN Stel Mamvuyo. Hathi uyasipana kanti lento. Iyasipana nje ukuthi unjena ngana kamama. This is your wiring. Do not try to be somebody else. Unjena usuze waqasha kwi-shame. Fakaza kulowo kugcina ke manje xwene sibambile thina abaningi. Ingane zethu zidla ama-drugs. Ezinye ziwadla ziphakathi. Ungamshiyi. Uma esavuma ukuza. Ubayeke noma Mvuyo abahlebayo, yes. Hallelujah. Ubayeke laba abahlebayo. Lithi iBhayibheli manazi wakwa Life banibani. Lithi uthe wena singabajaja ngithi. Phela mina ngiyalalela mina nje. Uthe uyazi konke kwenzeka inkinga kwahlala umuntu ngasemnyango wethempeli. Lokhu bedlula bephosa okuthile. Kodwa one day helasa. Leyo ngane as long isavuma. Oh wena ukhala ngeyomfana. Mamzodwa bakhala ngeyomfana. Nikhala ngeyomfana nina ngithi. Ayi nina nikhala ngeyomfana. Buzani kimi ukuthi ngikhala ngeyani. Ukube benginaka leyo nto leyo mina ngabe ngimile la. Khuluma mina ngengane ehambayo usale nezingane zayo. Awuthi ngithi ukuthi upgrade. Ngifakaze lento mama uZanele awukakangixosha ngithi. Ngiyakubona kodwa ukuthi isimo saphakade sesiso. Mina ngikhuluma ngengane ongayizali ingane yomkhwenyana. Ngifakazela wena njalo usuzonda ingane yendoda osiyenyanya kodwa uyavutha la. Ene mind you abakwenu bayakuthanda bazothi xosha baqinisile because kubuhlungu kubo. And that is how they will advise you, but wena kunoKristu khanya kuwe. Yakhumbula mina nginyuka lentabeni ufike ngihlala phansi uthi uNkulunkulu phela ezami wayithatha zonke baba. Waletha eka baba ngayimukela. Awekho ama strings omhelo mina nayo. So mayingihlukumeza kuvuka lento kusoli yami ukuthi kusho ukuthi ngoba ngayizali. Athi uma incele bukuma sibanibana akayizali yini. Manje ngiyabheka ikhaphu nje lena neyabo futhi yenze nje ngathi ngiyabheka kukhala nabafundisi kukhala indaba yikho enganeni isikhathi and it needs me to stand. Ziningi ikhathi mamzodwa ngitshela ngithi ngiyamxosha. Ngithi ngiyafika ngoba ngumuntu ohlala emthandazweni. Afike umoya engcwele, afike namanzi. Athi nibathethelele abanonayo. Ngibathethelele kangaki? Athi ka 70 times 7. Ungahlala wena uphethe list kubala uthi sengokwe10. So wavele washa inamba njengeke ibaleke vele uNkulunkulu. Ngitshela umuntu mina engimgibeza itekisi ngizama ukuthi akayohlala kwenye indawo ukuze athi kushaya umoya ngasala ngazama ukukhokha izikweletu zabantu abamkhuphayo. Wena ubusuye kuJesu nje ngokuthi ubaba kabani akayibambanga ifoni hey musustefela wena. Awudumisi ngoba nakho ukuphoxile. Hayi musustefela mfethu. Huli mahasaya. Makhanya ukhanya kwenu phambi kwabantu. Lento ayikho mayelana nathi ukukhanya kuvena makukhona ubumnyama. Soma ufuna ukubona ukukhanya khona kuwe, wait for darkness.
That is where you see the light of Jesus. Mama mfundisi yenyuka. Khuluma kwami ngangomzimba wami. Yenyuka mgcotshakazi. Shana basikhathala basaya. Ibuthandaza nawe mzalwane. Uzise kuNkulunkulu. Khona ezinye ifihlakele. Kukhona izono. Uma ingcole mayeke akithi uhlolisisa konke okujulileyo. Mina uke wangifusela nje ngilahlekelwa izinto wathi wena uyakhumbula ulahla ucelemba wafike waphika. Mina ngitshela umoya ingcole mina. Umuntu ohlanza inhliziyo ukuze bemhlophe. Wakwangidisciplina ngikhahlela isihlalo ngemoto. Ngiyanyuka mawuzongena kwami. Kunendawo ekumili kanje. Manje inceku lebe esishade naye sisenkosini. Ibinakho nje ukuthi vele ihlale phakathi negaraji ingasisusi sihlalo uma isisuka isishiye lapho. Haza ngicela baba angikwazi ukuma phela lapha ngizoshisa amaklashi ngale ngezansi kunesihosha nizongilanda esihosheni ngoba imoto izohlehla esihosheni. Hayi kube ukuthi ke umuntu wayesethe ukuthi ukuba mdala ngiyokhuluma futhi nangayo ngelinye ilanga. Leyo gijimela umgani uzungene la uthi mawusubuka uvuyo lo yilo ihlakanaphi lento. Wempume nani kuphi? Nana naya nje impela nani. Yabo manje ngekho uJesu. Nelaba abancane laba sibatshela sithi ufuna ukuyombe hayi uzoguquka sindisi uzowagqoka ngitshela madavathi futhi thina ngeke thina siyothi agumule uzoyifaka ngempela inhloko ngeke thina silibambu lwesine siyokukhuphisa inhloko ngoba wena wayeka sikutshela ukuthi umSamaria kahlelani nomJuda wafuna ukuya khona utshelwa yithi thina desiphakathi ukuthi akulula ukugana indoda engasindisiwe usindisiwe uyavuka ebusuku kuthi papa uyaphuma uyocasha ngoba izobona nangufazi engisanganela sesibuyela ngolwesine lana thandazani bomama kunzima kuyashisa kushisana ngoba sakutshela sathi umuntu uphaqale leya wena usumntwana kaNkulunkulu ubumnyama nokhaya akuhlangani. Jesus. Yakhanya ukhanya kwenu. Leyo ngane leyo akaze ngixoxe mina. Namanje sekhona. Eminyakeni eminingi bawofaka seminyakeni eminingi. Tshela ngengane kuyaphuza ngehle naye mic ngenzela ukuhamba ngoba mawumlapha kuyashisa. Bathandaze kakhulu ngomzaneli. Ngikutshela ngengane mina namanje esathi mama maZulu ngizwe kubamnandi la because I dealt with my heart. Ngathi hlanza inhliziyo yami. Mangifike entabeni ngithi uNkulunkulu ngiyayizonda ingane ngangizwa abazalwane mayingena uthi angiheyise ngikhalisa kweambulance ngizwe ukuthi ngaze ngayenyanya ingane angithi mina ngikhuluma iqiniso mina ngangidumisa ngisenkonzweni nginika ipulpiti kodwa kube wayengabuya uJesu ngicabanga ukuthi inhliziyo yami yayonakele kakhulu ingakhanyi. Mangifika entabeni nothi moya ingcwele ngiyathandaza ayithi singamaqili siqiliza siziqilizele uNkulunkulu. Thina baba uyayazi lengane ukuthi angizali sengizamile Nkosi yabona phela ngiyalibiyeka udaba ngezwe nje izwe lithi ngihlola inhliziyo ngabathe akangakhuluma into eningi wathi ngihlola inhliziyo kwathi ekugcineni kwavuka izwe lithi dala kimi uNkulunkulu ayisekho yona dala ngiyamazi uNkulunkulu edala inhliziyo yethu wabazalwane ngiyamazi wathi mangehla mama wathi fika uyibambe ngathi mangiyibamba mfundisi ngezwe iqinile sizingodo so2 nama ngithi ngiyacabanga ngikhumbule ngiyibambe ingane wagcina nini ukubamba ingane yakho wagcina nini Hallelujah.
uhage thina ukotela kithi ingane zakhe akazuyihage Hallelujah. kuzoqhamuka umfana ihage Hallelujah. Baba yini? Hallelujah. Jesus Hallelujah. Siyabonga Nkosi yokukhanya. Siyabonga Jesu namandla. Siyabonga Jesu olethile ukukhanya uthi umhlabeleli akumnyama mawukhona. Amini Baba nathi bandla labantu bakho basifazane abatshela konke wabanekela inhliziyo yakho moya omncane. Hallelujah. Nanti abantwana bakho Nkosi, nangu lo mama, nangu lo wesifazane, nangu lo wana nalo wana moya omncane. Uyakwazi ukuhamba kwakhe, uyalazi ikhaya lakhe, uyalazi uNkulunkulu wethu ukuhamba kwakhe. Ngegama likaJesu, ngegama likaJesu, ngegama likaJesu, bamba isandla sakhe moyingcwele, uyahluleka ngokwakhe. Bamba isandla sakhe wundlu, bamba isandla sakhe nqaba. Moyingcwele, siyabonga Baba, inisa kalama limanzi, ungumaqashe. Bamba isandla sakhe Nkosi, uyahluleka ngokwakhe, kodwa wena Msindisi ongahluleki. Bamba isandla sakhe kalama limanzi, sebenza Nkosi, abe nempilo yakhe ngegama likaJesu elinamandla. Siyabonga Baba wethu omngcwele ukuphunyula kwabantwana bakho. Siyabonga wundlu elihlatshelwa izona zezwe. Thola abantwana bakho Nkosi. Moyingcwele, indlela siyazi, kodwa uthe wena uyindlela neqiniso, ungumvino kuyiwona wona. Nanka amagatsha akho simakade, ungawayeka buniswe zinkathazo. Baba uthe Nkosi asingakhathazeki ngalutho, kodwa konke sikuletha kuwe ngomkhuleko nokubonga. Siyabonga moyingcwele, siyabonga Baba wethu omngcwele, wamthanda owesifazane emini, wamthanda Nkosi oyigolide lakhe emini. Siyabonga Dwala limiyo, siyabonga nqaba yethu, siyabonga mhlengi wethu osihlenga simakade besithi sitha sizoqeda